Nilame kashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle nophaphe ekhanda sibingeleleke efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibonga kakhulu nakulabo esinabo lapha na kuma comments abasalandela kakhulu. Kukhona nje omunye ozasho Nkosi yami ngiyalikhohlwa nje igama lakhe kodwa ngihlala njalo ngisho ukuthi siyam appreciate kakhulu ngoba uhlale unumber 1 kubantu abalandela uhlelo nabantu abaphawula siyabonga kakhulu. Asike nodabeni ke sizwe ukuthi namhlanje la kwimpande zama Afrika sikhuluma ngani, kwenze njani nobani nini. Sabona mama. Yebo sanibona. Ninjani na? Siyaphila njani? Hayi, sikhona thina. Siyazwa kuningi. Hayi, siyancenga nje akufani. Ubani? Igama lami nguNomathemba wakaZulu. Ngisuka eMpangeni. Okay. Sithathe ma ngoba thina sazilutho. Sizolalela futhi azange zojaja. Sizolalela nje bese sisharela nababukeli bethu ukuthi story sithini. Kwenzakalani from ekuqaleni until sifike la kunenkinga khona? Kushuthi sakhula nje kahle ekhaya. Umama, kukhona umama, ubaba washona sisabancane. So sikhule nje sikhuliswa umama naye umama ehlanganisele edayisa umbila, wasifundisa ngaleyo madlana yombila. Mina abafowethu ababili nodadewethu omncane. So ke ngokuhamba kwesikhathi ke khona nomalume ke ngapha, umalume naye ubesiza nje ekhaya afike. Makhona okuncane ebamba amatoho, makhona okuncane akutholile simbone naye sefike siphathele izinto nezinto ezimnandi. Bekunjalo nje. So ke ngokuhamba kwesikhathi ke hayi umalume hayi angena ukugula umalume. Hayi umalume lokho ehamba isibhedlela. Simbuza umalume unani angasho ukuthi unani kodwa manje ngiyabona umalume uyancipha umzimba hayi. Aloke ekhohlela kodwa ungazi ukuthi kwenza athi umkhuhlane. Hayi kanti ke kwatholakala ukuthi iTB. Hayi yabona ke neTB kusho ukuthi bimidla ngaphakathi ke. Imudla kancane kancane ke umalume ke hayi bese agcine seshona ke. So ke emva kwaloko ke mase shonile umalume. Ekhaya nje asinayo nemali. Umama ubengenayo imali yini bathi amapolisi masingcwabisane lezinto kanjani. Hayi bingekho kaleyo mali nathi nje siyihlanganisela nje. Yabo nje lawo matoho abuya phele usebenza ubuye kuthiwa hayi contract iphelile usuyahlala futhi ekhaya hayi. Hayi ke nomalume naye ke bengenawo kwalowo masingcwabisane ke. Hey mase shona umalume kube nje into esiphithiphithi nje ongazi sivele nje siphithana amakhanda singazi sothi sizomncwaba ngani ngemanje umalume. Hayi mase khona lo ngesikhathi ke ngosuku lokuqala nje lokho abantu befika ubone makufike makushone kugcwala abantu endlini. Abantu bezokhala omakhelwane nabantu ke mama behamba esontweni. Abasonta nomama bazalwane bakhe laba bafike ke labo mama laba athi bese lo mama hayi mina ngizolisa umfundisi wami khona umfundisi nje engimaziyo ongasisiza kule nkinga esinayo. Bese sithina kanjani athi hayi uzombiza ngakusasa ke kufike lo mfundisi. Hawu umfundisi mefika ngakusasa afike ephethe ukudla enqwaba yoplastic. Hayibo azonomusa inceke yenkosi. Sibuza ukuthi hayi konzakalani ke la athi hayi ngikhathazeke. Ningakhathazeki nje hayi yonke into izoba right nizomncwaba kahle umalume nizomsiza. Hayi kodwa ke konakala kodwa uthi hayi lo mfundisi lo ngathi akusiyo umuntu wala eMzansi Afrika. Ngathi wale lamazwe angaphandle. Mawumbuka nje hayi nendlela akhuluma ngayo isiZulu asisona esala eMzansi. Athi hayi uzosisiza ke. Amase ke abuya ahambe emeqeda ucheck le grocery abuya aphuma ahamba angena emotweni ahamba mase emva mhlambe 30 minutes abuya uphethe suitcase. Mevula le suitcase khona imali phakathi. Ay abantu babukana abantu sibukane sodwa endlini ukuthi cash Ay 100,000. Okay eyani athi yonke le mali lena izosiza ukuthi ama-custom ngcwabo uzosisiza sizokwazi ukuthenga ibhokisi sizokwazi ukwenzani wamkhulu Jesu sizokwazi ukuthola abantu e-transport sithengele abantu yonke into ukudla kahleni bo hayi ngithi mina
angikaze ngiyibone-ke le nto leyo. Uma naye vele abambe ngezansi athi hayi, angikaze ngizwe into enje. 100,000 imali engaka. Hayi, kube ngathi sisemaphusheni le nto la ayikholakali. Imovie. Noma ngathi imovie, angikaze ngiyibone into enje. Hayi, abantu ngathi abantu bengafuni ngisho ukukusiza nje. Noma ubona bekhipha umnikelo abanye uyabona ukuthi nje mhlawumbe bawukhipha 10 rand, ngaloko nje. 5 rand. 100,000 nje qithi ngesuitcase. Hayi, Okay. mase-ke emva kwaloko-ke ngaye kwenziwe-ke yonke into amalungiselelo. Hayi, ngiwatshele umalume simngcwaba umalume. Mese-ke hayi, masiqeda ukumngcwaba kube khona nje into engayibonanga kahle kodwa ngangabuza, ngangakhuluma, ngangasho lutho. Okwangayithulela ngabuka ukuthi hawu kwenzakalani la. Wasethi-ke sizogezwa ngoba vele uma kushoniwe kufanele ngigeze emva komngcwabo. Oh yeah, yes. Hawu, mase kufanele sigeze 7 days emakhaya ngoba ungcwatshelwe lapha egcekeni lasemakhaya. Umfundisi lo afike yena eziphathela amanzi. Ngaphandle ukuthi nimthatha njengomuntu osindisiwe ongangeni lezi zinto kodwa uyena futhi osenenza. Ngoba phela mina ngagcina kuthiwa umuntu methi usindisiwe abazenzele izinto zesintu baye bathi hayi imoya emibi amadimoni. Nangu yena-ke usesitshela ukuthi hayi kumele nigezwe. Futhi mina ngizonisiza ukuthi ngigeze ngizokwenza kanje. Kodwa manje yena yindaba ufika uphatha amanzi yena asiwakhi egcekeni amanzi ethu. Afika naye. Afika naye namabhakede. Qhubeka wemama ngathi usanendaba angizwa. Mefika la mabhakede. Hayi. 1 sonke mina ney'ngane zasekhaya nomama. Siyageza-ke siyageza. Siqeda ukugeza sigezela ethuneni futhi. Hayi. Likamalume. Yebo, naye futhi enye into eyangixaka sigezela ethuneni. Hawu. Hayi, sigeze. Masiqeda lokugeza. Mese thatha isihlabathi. Asifake kula mabhakede lawa kade wageza. Oh yeah. Mase le nto le besigezela kuyona akhe agumbe afake ebhakedeni. Nga-1 by 1 wonke umuntu. Hayi, sithule singanayo. Zihamba iy'nsuku yilokhu ihamba. Phele lo 7 days senza lento efanayo. Hayi. Kwathi nje emva kweviki siqedile lokho kugeza. Wanyamalala umfundisi. Hawu. Asamboni. Masithi siyamfonela akayibambi nefoni. Yebana. Kade ethe hayi usiza uzoba nathi. Hawu, bakwethu uphi lo mfundisi uphi. Akatholakala. Asisamazi uphi. Hayi, uqale-ke lapho-ke manje. Umama nalo ibhizinisi lakhe lelambila. Vele nje yonke into ithi. Shone phansi. Angasawathola amakhastoma. Hayi, nami kwakhona itohana ngilibambile kwaphela kwatoho lelo. Manje nalezi ngane zasekhaya nazincane kwangathi manje wonke umuntu ongathi manje ulahlekelwa ingqondo. Umqondo. Hawu, nomama naye wangaba right. Vele nje naye wangathi ushawa isinye stress naye nje ingqondo yakhe ngathi iyahamba. Hayi, manje akekho umuntu obuzayo ukuthi hawu kwenzakalani. Sonke nje sixakekile-ke manje. Ingqondo zethu ngathi ihambile. Asikho right. Nangapha futhi nenhlupheko i-worse-ke manje futhi. Sesike silala mhlawumbe udla kungekho. Umfundisi kuphi na? Hayi, atholakala umfundisi. Hayi-ke bese ngokuhamba kwesikhathi ngizama ukuthi ngimtrace. Ngizama ukubuza kulo mama lo umlethile ukuthi lo mfundisi usilethele yena. Naye athi akamazi. Kodwa athi hayi uzozama ukubuza kwabanye abazalwane. Oh yeah. Hayi. Sifike-ke simthole kodwa uhlala endaweni engathi yindlu. Uma uqhamuka kule ndlu kubikiwe kufakwe yini lento abayibiza bathi stop nonsense. Stop nonsense, yeah. Kuvaliwe, awuboni ngaphakathi. Nakhona lapho kule ndlu uma umila ngaphandle kufanele ukuthi uma uzongena khona ushaya Ibhele yakho. yebo awuvesami ingene nje. Hayi masingena ngaphakathi kuphuma amadoda nje amanye amabili igora nje. Mase-ke ngiyangena kuyena ngihlale phansi ngimtshela ukuthi
khona engahambi kahle. Wenzani yini lo wasinza yona ngoba emva kokuthi sigeze izinto zethu ayihambe kahle. Qonda. Nale mali wasinika yona as-understand ukuthi wawuyithathephi futhi wawuyifakeni. Kwa manje siyahlupheka futhi abanye bethu abekho right. Hayi. Bathi hey ntombazane musukuzongibangela isicefe la. Ngizokuqalekisa mina. Lithi uzongiqalekisa. Kwaphela kuba switch kumfundisi. Akuseyena manje umfundisi lo kade ethi hayi nizoba right. I'm here for you nginani ngazo zonke izikhathi. Hawu. Wathi nje uzongiqalekisa ngathi hayi. Ngavele ngaphuma nami kodwa manje ngiyaphuma nami ngihlusukile ngidiniwe ngavele ngaphuma ngahamba. Ngathi hayi angisafune ukukhuluma nawe futhi angifuni into ezongihlanganisa nawe ngoba ukhohlakele. Kodwa manje ngiyaphuma lapho ngidiniwe kodwa ngizibona futhi sengiloye ngibuyela kuyena. Uhlela nabantu futhi abantu ngapha futhi bayasho nayo nabo ukuthi lo mfundisi lo khona abanye abantu abenza nje babeshonelwe nabo wabageza wabenza kanje wabanika imali laba abanye bashona abanye bayahlanya abanye bahamba emgaqweni nje bahamba bashaya nje up and down bagcwele idolobha abanye bamaphara yabo akusekho right. Yabona nje nathi ke bese ke nathi ke abafowethu nabo bagule bashone laba abanye bahambe bentshontsha nabo sebehamba beyizinto nje ihambe ngene emzini yabantu zihlupha abantu intshontsha abantu pelele lo munye washawa abantu umphakathi bamlimaza washona nalomunye naye washona nje naye eshawa abantu emgaqweni bashona nje kabuhlungu nje boba u2 abafowethu kusele mina nje nosisi wami omncane manje nawe usisi wami omncane akekho nje naye ingqondo yakhe ayithathi manje mawukhuluma nalabantu abafica lapha na kukhona mhlawumbe ukuthi mawukhuluma nabo bodwa no leso story lesi salomuntu sifana exactly nesami. Yebo ngoba bonke labo bantu laba engabafica lapha bayasho ukuthi nabo babeshonela kwakushona babo wakhona. Hawu nomfundisi wafika naye wenza lento ayenza wabanikeza imali. Wabanika nabo imali nayo same man amount 100,000. Akageji lapho hlala 100. 100 nje kushuthi lo 100,000 mhlambe into yakhe enza ngayo into zakhe. So manibuka nina ngicabanga umfundisi wenzani la uthole ngani wenza? Ngiyacabanga ukuthi wathola ngeliba likaMalume ngoba wasigezela kulona. Njoba lo yegumba umhlabathi mawuqeda ukugeza athathe lo mhlabathi awufake ebhakede adigezela kulona kushuthi wathatha lezo zinto ke wawuthola ngazo ngoba nabo labo bantu batsho ukuthi nabo bayahlupheka ayikho into elungayo. Sebathi ayikho into elungayo. So nje sidinga usizo la ngempela ukuthi abafundisi nale mali le yomnikelo abantu befika emnikelo usuzothemba kanjani ukuthi umuntu mayefika ekhaya kushoniwe le mali ayikhiphayo honestly uzonikela isafe kangakanani noma uzokwenza izinto zakhe yabo. Ileyo nto nje engisho ukuthi abafundisi nabantu abafika makushoniwe nelimali abayikhiphayo kufanele nje sekunokhwele manje sekunaloko ukuthi into engahlangani. So ekugcineni kwakho konke njengamanje usizo othi liyadingeka olwani kuwena empilweni nje? Empeleni nje ngidinga ukuthi yabo manje masingathola umuntu ozokwazi ukuthi asisize impilo yethu ibuye. Yes. Ibuye impilo yethu siphile kangcono. Sikwazi ukuyiphandela manje ngoba yonke into engathi imile manje akukho kulungayo. Sesihlala sicela imali zabantu nje uthola ukuthi umama uyahamba yekomakhelwane. Ahamba yonana yabo nje kuyadabukisa nje asikho right lapha ngapho abafowethu sebashona usisi wami lomncane naye udinga esikoleni. Dingeka nje usizo lokuthi impilo ibuye manje umuntu akwazi ukuthi aphakame from ngathi manje sisemgodini umuntu ozositakula kulomgodi esikuwona ngoba nalomfundisi manje akatholakala lesonto lakhe futhi nalo selavala. Umama lo wayekade enrefer kuyena nalo mama naye angisamboni ngathi wathutha endaweni. Wathutha lo mama sisamazi. Ngathi waqeda ukuthutha lapho washintsha nenamba ngoba bese sisamfonela akatholakala. Futhi naye lo mama wabona ukuthi sizomqina ngemibuzo wahamba naye wathutha
wanyamalala endaweni. Yabona-ke ezinye zezinto Oh. esiy'xoxa la ziyaxaka ngoba umuzwa nje uma akazi noma mhlawumbe aqhubeka athembe iminikelo nabafundisi noma athembe iy'ngceku noma athembe abakhokheli asuke bethunywe abafundisi. U-in between akukho ukuthi ba-against inkolo kodwa ba-against abantu abayuza inkolo ukwenza iy'nhloso zabo. Kuyacaca ukuthi umfundisi uthwebula kwasana okuyinhlanhla zemizi yabantu akusebenzise esithwaleni sakhe bese ema ngokuthi ingceku yenkosi yonke into. Kodwa-ke lokhu kuyadida. Angazi noma ninalo usizo elingaba nalo ukuthi masuke ngoba uthi njengamanje uzizwa ephakathi emgodini ngoba akukho nokukodwa okulungayo since umfundisi abageza phezu kwethuna wasethatha iy'nhlabathi zabo. Kodwa kwamanje asiyivale la iy'mpande zama-Afrika. Ngane zakwethu oba siyazana mina nani sophinde sibonane kokulandela. Igama lami King Sicaka ngolapha kaluqa nisale kahle.